Ngiyacela abazalwane siyiphatheni kahle for lokho. Samukele nje ukuthi asifani. Futhi umuntu kaNkulunkulu yonke into engiyiyona ngayenza nami ngadalwa nginje. Uma ngabe owami umculo ucula la ungajwayele ukuya khona wena, uNkulunkulu wangidalela ukuthi ngofika lapho. Ngithi ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi niloko ningisupportile nje. I-album yeza ngomhla ka-22 November izophuma. Sibongele kakhulu neClermont Choir, ingoma yabo etrendayo emnandi. So ngathi-ke uNkulunkulu ngabathwala bafikele lapho bafisa ukufikela khona ney'ngoma zabo. Ngiyabonga kakhulu ngaphezu kokuthi uJumbo kumculi ubuye abe umlandeli wabanye abaculi. Wonke nje umuntu owumculi osuke enze kahle ngiyamlandela.